Bingelele entsha nasezansi, bingelele spiritual beings, ngibingelele nina infinite souls, nginibingelele nina enijulileyo, you are gods. Ngiyanibingelele ngani zakwethu ngalesi sikhathi, nginibingelele ku TikTok, ngibingelele nani lapho ku YouTube, ubingelele u-Changes Akhashayo ngalesi sikhathi. Bayazi kabanye, angikaze nje ngangena ngalesi sikhathi emini nje kanje bebade ngivele ngisuke ngibe live, akujwayelekile. Isizathu salokho ukuthi ngeke ngize ngibe live ntambama, so yikona ngithe ukuthi ngibe live manje ngoba the promise I make is a promise I keep. Siyazi ukuthi ngo Saturday ngisuke ngizoba live, mina ngikwenza kube it's my duty and responsibility ukuthi ngibe live ngalezi insuku engiba live ngazo, so that is why ke ngibe live njengamanje. U-Changes Akhashayo ukubingelelayo othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Siyazi ukuthi mina kuba nabantu abathunywe kimi, kuba nabantu abathunywe kimi njengoba kuba nabantu abathunywe kuwe. Akusinombani ozo-engage nawe, umuntu othunywa kuwena. So ke mina ngiyazi ukuthi ubani abathunywe kimi futhi nabo bayazazi ukuthi bangubani abathunywe kimi. So empilweni nje khamba kanjalo, awu engage nomuntu uma ngabe universe ingekho into eyidingayo kuyena ngawe noma into ayidingayo kuwena ngaye, unengage. So ungabo mangala-ke kakhulu mangabe ubona abantu befika behamba, kusuke kuhamba laba abayishayisayo nje, abayingqulayo nje kuwena, becaba angithi kunabantu abanganayo direction vele. So mabengenayo direction bahamba beyishayisa noma ikuphi, so bazoyishayisa ke nakuwena bese bayahamba, yabo. Thola ukuthi nje uthandana nomuntu, uyambona futhi wena uyazi ukuthi umiphi, yena akazazi ukuthi umiphi, niyahlukana. Uzwana nomuntu, wena wenza ngendlela owenza ngayo, yena wenza ngendlela oyenza ngayo, ilokungana i-relationship yenu iyaphela. So okwazi kunabantu abathunywe kuwena, wena one soul i-karmic debt noma i-karmic purpose, wena nabo labo bantu. So ibona ke abazoza kuwena noma uvula ibusiness. Mawuthi lo business bekumele ukuthi ulivule, kunabantu ekudaliwe vele ukuthi bebe i-market share yalelo business lelo. Akudingi ukuthi uzosebenza kanzima uhamba uqamba amanga uthi into yakho yenza ukuthi ibingakwenzi. Kunabantu abadaliwe nje ukuthi vele labo bantu abakho, labo bantu kudaliwe. Kungasuka umuntu le kude eze la kuwena, ngobani vele kudaliwe ukuthi wena naye kune karmic debt eksamele ukuthi ikhokhwe, kune karmic contract eksamele ukuthi ikhokhwe. So uzoyifikela. So asikho isidingo sokuthi uhambe ubheka abantu, stick to your lane. Asikho isidingo sokuhamba uncenga abantu, uhambe uba yi-people pleaser, uhambe uba uzenza into ecool la, yabo, lokhu uncetheza. Asikho isidingo salonto. Abantu bakho bazoza kuwe uma wena uphila an authentic life, uyi-authentic self. Bazoyizela abantu kuwena bakho ekudinga ube ne ozo-clearisha i-karmic contract, nabo bazoyizela labo bantu. Angithi mina nje ngirida ama-charts mina ngirida ama-charts mina e-human design. Mina okwami ukwenza advert ngifake lapha ngishiye kanjalo. Bakhona sebefikile, bakhona basazofika, yabo. Abathunywe kimi abawuhlobo lami ngoba manje mangizoforsa ngizobiza nabantu abangadingeki ukuthi beze la, yabo. Ekungadingeki ukuthi beze la ngobani uyaforce, uqamba namanga, wenza yonke into leno, uyamanipulate, kuzoba inkinga ke lokho, yabo. So bakhona abantu abathunyelwe kuwena ekumele ukuthi ubasize, ni-engage nabo. Ungalinge uphile i-fake life
ungalingi uphile fake life, iba authentic. Yes, abantu bazokuthanda ngoba u-authentic, abantu bazoza kuwena ekufanele beze kuwena ngoba u-authentic. Mawuzenza i-fake ke wena uba i-people pleaser, kuzoza nabantu aba-wrong. Uyacabanga nje kuzoza umuntu kuwena oyitshela ukuthi uyilento kanti awuyona, yabo? You cannot please everyone. Just be yourself. That's simple. That is simple message. Just be yourself. Namhlanje ke ngibhalile lapha yana kwisihloko sami sanamhlanje ngathi financial matters. Financial matters. Indaba nge-financial matters ngingasho ukuthi money and spirituality just like ekuqaleni. Yingoba bafethu kumele izinto siyibalansise. As above so below. As below so above. As within so without. As without so within. Izinto sizibalansise. As spiritual so physical. Khona umuntu ocabanga ukuthi kuzomela ukuthi enze izinto ezispiritual ukuze ahleze nemali. Khona umuntu ocabanga ukuthi kumele enze izinto ezispiritual every time ukuze ahleze nemali. Spirituality, yes, sibalekile, no physical ubalekile. Zombili lezi zinto uyin and yang. Abanye uyacabanga mfethu uzoba inline spiritual to the extent yokuthi uzuwine ilotho. Mawuwina lo lotho just because awukho balanced. Physical awukho balanced. Awazi ukuthi imali imanage kanjani. Uzoyiqeda leyo mali leyo. Uzoyiqeda leyo mali ngobani? Wena ukholelwa ukuthi ukuze ube inline nemali kumele ukuthi ube aligned spiritually kuphela. Awusawubheki physical. Kumele you cannot keep the money that you have no wisdom to make. You cannot keep that money. The money you have no wisdom to make, you can't keep it. Ayizwa alone. Finish. That is why kukhona umuntu owina imali. Lo muntu uyiwinile imali by virtue nje wayiwina imali. But uthi uyambona usephuwa usebroke. Why? The mentality emenze ukuthi angayisebenzile imali consciously abe nayo. Usebenzisa the same mentality manje uyisebenzisa kule mali le asenayo nje manje. And into eyenzekalayo, if you receive the money above level yakho, you will reduce that money to your level 100%. If that money is more than your level, your consciousness level, you will reduce that money to your level. Obviously, that's guaranteed. That is why labantu uthi wena successful baphila olunye uhlobo lwempilo. Awukazi ubone nje umuntu ohamba ngemoto eclass, imoto eclass nje, eclass car. Umthola useshaya into yestance, useyidrophile, usefaka umopopayi la, usededela isiqinsi, useyajema. Kunohlobo labantu olubona ukuthi lolu lu disciplined futhi lune purpose. Yabo? Bese kuba nohlobo nje labantu obona ukuthi alinayo ipurpose. So ke ngifuna ukuthi sikhulume ngokuthi imali as much as spiritual vele kumele ube in line, ube aligned ukuze ibe khona. Kodwa futhi at the same time physically what do you do? Because iqiniso lithi ayikho lento ekuthiwa imali angiyiboni. Imali angiyiboni. Imali angiyiboni. What do you mean mawuthi imali angiyiboni? Okuthathe u500 ufake ku-wallet. Uzobona sekusele u150. Bese uthi imali angiyiboni. Yes. What are you trying to tell me? Awuyiboni imali ngesizathu sokuthi uyispende ucimezile. That is the thing. You were not conscious in tracking the money. You were not conscious tracking the money. That is why imali ungayiboni. Ngoba awazi nanokuthi ipercent elingakanani eliya ku transport. Awazi nanokuthi ipercent elingakanani eliya kuma data lemali yakho. Ayikho into mathematical ongangitshela yona kodwa uthi imali awuyiboni. Ayikho into ongangitshela yona. Wenzeni? Ufuna ukuthi imali wena isho ukuthi uyabona ukuthi nje manje uthenga ngami isinkwa. Uyabona ukuthi nje manje
where iloku ikukhumbuza imali akuwena kanti ozoba conscious ukuthi about your spending, how do you spend money. Awukho umsebenzi wenzile ukuthi imali uyibone, so ngeke uze uyibone imali. If you did no work nje ukuthi imali uyibone ngeke uze uyibone. Yabona akuwona amehla abonayo, amehla awabona amehla, ingqondo ebonayo. Yes, you can't see what your mind can't see. You can only see what your mind can see. That is why mangabe ufuna ukubheka umuntu eningini bebaningi abantu into icabanga ukuthi lo muntu ubegqoke ini, imbala enjani la ngenhla, then ubeka lo mbala engqondweni, usofocusa kulowo mbala lo, uzoyibona ke imbala leyo uthothi ubegqoka into ebovu ngenhla, uzoyibona into ezibovu ukuthi ziningi kanjani because usufocus kuzona, uyazibona, you are conscious because you saw it in your mind, then your eyes are directing you. So wena uma ngabe uthi imali awuyiboni, yini oyenzile wena consciously ukuthi uyibone imali, yini oyenzile, yini oyenzile ukuthi ukuze uyibone, yabo, ube unconscious. That's what happened. So ke guys, akufuneki ukuthi sikhohlisane ke la. I-mentality ne-mindset onayo ngemali iyona ezodetermine ukuthi uba nayo yini in abundance, yabo. Bafethu ziningi izinto esingazikhuluma ngemali. Yabona uma ubuka imali, into efika kuwena, imali ukuthi wena uma ubona imali ubonani, iyona nto le ehlukanisa inhloko nesixhanti. Ngoba imali kahle kahle it's just a tool, ithuluzi leli lokufila up i-cosmic purpose yakho, yabo. If you are chasing the money more than your purpose, you got it all wrong. The money is going to help you fulfill the purpose. You are not here to make money. The money is not important more than your sole purpose in this world. The money is going to help you fulfill the purpose. So if you are chasing the money, forgetting about the purpose, you think ngeke zikuthembe universe ngemali. Ngoba if imali iwele ezandleni ezirong, uyayibona i-disruption ebakhona, uyayibona i-chaos ebakhona. Uma ngabe imali iwele ezandleni ezirong, iwele kumuntu ongenayo ipurpose empilweni, uyayibona i-disruption. Imali uyisebenzisa ngendlela ezokhoza i-disruption, thenga abantu, babulala abantu, uthengela abantu utshwala, uyabadakisa, wenza yonke imsangano le because u-purposeless vele. Imali ifike kumuntu ongenayo ipurpose, nayo lo mali uthola ukuthi uyithole kanjani, ushaya ama-shortcuts ne at some point, noma unezinto ezidoji ezisketchy, akayisebenzi consciously le mali unezinto ezidoji ezisketchy ayenza ngayo le mali le, yabo. That is why kuthiwa if your time will come, inevitable your time will come ukuthi wena ube successful. But if your time comes while when you are not prepared for it, it will expose you. So you need to be prepared. It will expose you. If your time comes and you are not prepared, it will expose you. Because success, it's when preparation meets the opportunity. That is the success. But if you are unprepared and your time comes, it will expose you that you are unprepared. But if you were prepared, it will nourish you. Manje abantu bajaha ukuba nemali more than ukuthi beqale bebe equipped and prepared ukuthi behandlishe imali. They want to be moneyed first, forgetting about the purpose. What are you going to do with that money? What are you going to do with that money? Because you are going to cause the havoc in this world. Because awazi purpose directionless. You only think about spending. You only think about money. Is not ukuthi wena uspende nje. Obuza abantu abanayo imali. Abantu abanayo imali bakhathela ukuspend. They are doing izinto valuable in this universe, ezine value, uplifting the humanity. They are tired of buying Gucci day in, day out. They are tired of those things. It doesn't fulfill them anymore, spending money. But umuntu njengamanje unalento ethi ngifuna umuzi, ngifuna imoto, ngifuna igusi, ngifuna ifoni enhle, it's not all about you here. If ucaba ama dreams akho aphelela kuwena, your secretary is open, it is not closed.
uma ukuthi wena amaphupho akho they only involve you, it's only about you, your secretary is open, it's not closed. Thank you so much for the gift, Masha. Your circuit is open and you are not going to get it. La, we are here to help each other and grow together. But if you think wena kuzoshayelwa wena nje izandla la kuphela, wena engqondweni yakho i-success ukuthi wena ube nezinto ozifunayo, hayi ukuthi i-success ukuthi wena ukwazi uplifta i-humanity. Vele wena in a long term yini ekhona engqondweni yakho? Is it all about you? If it's all about you, then that's a problem. Hi Masha, ngiyakubingelela Masha, siyabingelela. Tenze ngene ngalesi sikhathi ukuthi ngeke ngize nginibone ntambama. That is why ngene ngalesi sikhathi. Good people, ngisaphinda ngiyasho futhi, you cannot keep the money that you have no wisdom to make. Kubambe lokho. You cannot. Imaphi ama structures nama systems onawo in relations to money wena empilweni yakho? Imaphi ama structures and systems that are there in your life in order for you to track and manage and monitor the money? Imaphi? Nothing. Do you think khona business elingaba successful lime lingawenzi i-financial accounting, recording, bookkeeping? No ways. Why you think when you are going to make it in terms of finance while you are not financially conscious? Unama lento ekuthiwa ama edges nama instincts nje ukuthi thenga, spend. There are only three things you can do ngemali. You can waste money, you can spend money, and you can invest money. And if you are thinking about the consumer, you are on the wrong side of the equation. Imali is a manifestation of your mentality. You can't have physical money. You have to have mental money first before you have physical money. Uthi yimi hayibo ngalesi sikhathi la ngikubhaqile. We yimi hey ntambama ngizokunibona. That is why ngithe uthi ngene ngalesi sikhathi. Into emnandi ke laba abangangilokhu njanga abangekho la. Ukhona live, uzoba khona live lapha ku YouTube. Changes Akasha on YouTube. Changes Akasha lapha on YouTube. Bazowuthola lo live. Yabo. But I had to make it anyway. Yabo. So develop the systems empilweni to fast track indaba yemali. Angeke uzugxeka umdali ngokuthi yazi ukuthi ngabantu abayithola imali kodwa manje abayazi ukuthi bayenzani ngoba bayitrick. Ngeke ugxeka umdali wena nje ngaso sonke isikhathi. Wena ushift blame. Wena ube responsible nawe ngokwakho. Lana kunabantu kunohlobo labantu nje lihlukene. I think hlona u5. Kunabantu abaphila below the poverty line. Yabo, below the poverty line. USA bakubeka ngokuthi umuntu ophila less than $1 per day. Lo muntu below the poverty line. Kube khona abantu abaphila abasebenzayo kodwa abakwazi ukumitha izidingo zabo. Imali iphelele ezandleni kodwa yes imali iyangena yona. Kodwa abakwazi ukwenza izidingo. Iyaphela nje. Ayithole seboleka before ahole. Yayizwa lonto. Khona lolo hlobo lolo. Bese kuba khona lolu hlobo lolu kuthiwa lu financially stable. Yabo. Liyawazi ukuthi izidingo zigcineke nje.
and it's very deceptive ke lokho luthembele kodwa khona emholweni impilo yalo ihamba kahle lu stable kodwa mhlazana waxoshwa lo kulowo msebenzi akana focon angeke azakwazi ngisho ukufaka igiyeli yaphambili udeceived ucabanga ukuthi uphila a soft life akaboni ukuthi udepende kulo msebenzi lo awenzayo uma ngasaxoshwe nje noma kwenzeke something is good as someone who is living below the poverty line udeceived kuba khona abantu abakwi financially kulento ekuthiwa financial independence abakwi financial independence labo ke those people nje akudinga ukuthi besebenze ukuze imali ize akudinga ukuthi bambe bodayisa ngesikhathi sabo besebenze ukuze kuze imali yeza ngishelele nje ekwazi ukugcina into zakhe useyi-automatile ama-assets akhe asemenzela imali ngisho engayanga emsebenzini u-financial independent lo muntu yabo bese kuzoba khona umuntu o-financial liberation okwi-financial freedom umuntu loyo onemali kodwa futhi nabanye abantu ukwazi ukuthi agcine yena into zakhe idinga imali azakwazi nokuhlephulela abanye uvula ama charity is sharing lento ye finance with other people because yena unayo in abundance to the extent ukuthi is sharing with other people yabo. Thank you Masha. So kulolu hlobo kwelabantu lolu uhlobo lolu oluhlukene lwabantu in terms of indaba yemali indaba ye finance yabo. Thank you so much. So wena ke usungayibuka ukuthi ungena kuphi kodwa mina into engizoyisho nje ukuze ufike kwi financial freedom and financial liberation and financial independence ngeke uzuhambe ngecash uma usenale mentality yokuthi isalary iyona into ekumele ukuthi iphilise leyo. You will always work like an elephant and eat like an ant. You'll always do that because imsebenzi esiyenzayo is not meant to make us wealthy and financially free. It's meant to chew you like a chewing gum and dispose you when we are sugarless. Ayidalelwe i-job market ayidalelwe ukwenza ukuthi ube financially free and financially liberated. Ayidalelwe lokho. You got it all wrong. Ukwazi ukubamba imiliyoni ngesandla sakho kokuthatha 35 years mangabe ukholelwa kwisalary kokuthatha 35 years yabo. So kubalekile ukuthi kube yini i-source of income isalary as a base, but while you are buying assets, yes, when into edinga ukuthi uyenze ilento ukuthi one, buy assets more than ukuspend imali. Tracker, buy assets. Khumbula ukubuy ama assets azokugeneratela income. Yazi ukuthi your future self will thank you. Because if you don't sacrifice now, if you don't pay the price now, you will pay the price later with an interest. Ayizwa lonto. So kunezinto ngeke uzibalekele. Sawubona wena Nomalanga. Looking good with eyewear. Thank you so much. Thank you so much. If you don't pay the price now, you're gonna pay the price later with an interest. Yabo? Ngoba khona umuntu othi ngaphuza ukucabanga. Sokuthi njengamanje akashadile, akanama responsibilities, mhlawumbe umunye akanangane, yabo? And wenzani yena financially blind and asleep. Akekho aware, akavukile. Kodwa later on, by the time yena uthi yena no mina angithenga ma assets ngizo-apply nginyuke la emsebenzini, ngizonyuka la emsebenzini ngi-apply i-promotion, ngibe umphathi kanjalo. Lokho it will take you long time, but by the time you get to the top, mhlawumbe you are already married with 3 children, yabo? Already
le nto ade uyicabanga wena nendleko vele seyinyukile kodwa awunama assets vele u10 years vele uphelile unje ufana nje uthe uphelile u10 years unje ufana. If you can do something now, start small, buying assets, buying shares, unit trust, there are so many investment vehicles there you can search, but people are busy listening to indaba zabantu online. They are not doing any research in regard to any investment. Babhizi nje neendaba zabantu, babhizi nokubuka ukuthi ubani uphila kanjani, ubani uphendula abantu, babhizi nalezo zinto lezo. Kusengenzeka noba nini changes unjani ngiyaphila into zakhe. The good time to start is always now. Yabo? The good time to start nje is always now. That's it. So nobody can say hey, late. The good time to start is always now. Molo we eyes, molo ngani yakwethu. Azo Cinderella. Masha. Hayi, namhlanje ngidlala. I'm not joking. I am not joking. Vele sokizomthola umnikazi. Uphelile u10 years vele. Kungekho kwenzekile. The good time is always now. Mina can tell you with me, ngam. Mina ngino 10 years nje oil loss nje. 10 years oil loss. I think I was around 10 years. Maybe it's 9 somewhere there. Yabo. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 9 years oil loss nje. Yabo. Engawazi nje ukuthi untantaphi, uyantanta wona. But I gained a lot of wisdom there. If I can look it that way rather than ukuthi ngibuka ukuthi obani nobani sebenzeni engangikade nginabo, lokho it is self-sabotaging because everything that happens in your life happens for a divine reason. When it's up to your interpretation of life, or the interpretation you are giving this situation is equipping you or is it making things worse, deteriorating your life? So uthe u9 years ke uhambe emoyeni uhambe emoyeni yabo, but I've gained a lot of wisdom below 9 years that made me the person I am today yabo. Then that is why I said that the good time to start is always now. So by the time ngivuka spiritually, I've started some other things and I'm consistent kuzona yabo. And I can see ngihamba la ukuthi okay, I am going somewhere with this thing yabo. So already it's sorted, that one. Ukuvuka lokho kuthiwa ukuvuka, khona into ekuthiwa ukuvuka. Mase uvukile awukwazi ukuphendulana because awukwazi iqiniso ukufika ulibone bese usiphinda uzenza ungaliboni. Iqiniso mase ulazi uyalazi, awukwazi ukuzenza ukuthi ungalazi. Iqiniso mase ulazi nje uyalazi, awukwazi ukuzenza ukuthi ungalazi. If financial truth, now I know it. I know how things work. This thing of salary, depending on the salary, that thing is very dangerous. Imsebenzi ayimele ukwenza ube rich and financially free. Ayifanele ukwenza. Kale ngibuka ama financial statements enye inkampani enginvesta kuyona. Ngibuka mina ama employees benefits. I'm seeing ama figures afanayo from previous year to this year. I'm just seeing small figures afanayo angashintsha, our increase amile nje. But mangibuka ezinye izinto they are increasing, they are decreasing, they are increasing more often ke base increase lezi ya. Ngiyabuka okuphathana nama employees, ngiyakubuka ukuthi ayibo kwazi kwakuncane bo okuphathana nama employees mawuthi ubuka okunye kusho phezulu ko 301 million, uthi ubuka ama employees 11 million. Hawu yabo ngabona okay, there is it. La ngitshela iqiniso okay, vele umsebenzi awufani, awumele ukwenza ube rich umsebenzi. Umsebenzi uzoconsume energy yakho uma unganakile. Uzoyiconsume energy yakho uma usukhatheleke, usungasakwazi ukusebenza bese ukuthatha ukulaxaza lapha, not ukuthi ukwenza ukuthi ube rich. Nesizulwane sakho futhi songena in the same trap leyo wangena kuyona nawe. You are working for money. No ways money is working for you while you are sleeping, and while you are doing the things that you are here to do in this world, while you are
carrying on with ama-talents akho, you are nourishing people, wena nje kuphela udayisa isikhathi sakho uthola imali. Ama-talent akho azalwa nawo uyadinga phela ukuthi nawo uphinde uwanikeze umhlaba while imali ingena. Awukwazi ngisho ukubuka ingane yakho idlala nezinye izingane laphana ku-sports day usemsebenzini, yabo. Awazi awunasikhathi sefamily, kumele usebenze, yabo. Udayisa isikhathi uthola imali. Kade ngawugcina ama-live wakho, glad to catch this one. Viola Akasha kade ngakugcina nami, yazi Viola Akasha angisakwazi. Viola Akash, how singing Viola Akash angisakwazi, but ke sikhona nje manje. Angizukuhlala ke ndo ngane zakwethu, angizukuhlala because ngiyahamba nje kuyimanje nginendlela. So there is the thing, ukuqoqa nje, ukugoqa, buy assets with that money you are receiving on a monthly basis, yabo. Buy assets. Londi Makay 94, hawu Ndlovukazi, this is sad reality. It's a sad reality. Londi Makay kuMrs Akasha kwengane zakwethu, uLondi Makay 94. I'm glad ukuthi ngitalapha ngaphandle, ngitalapha nasekhaya. Mrs Akasha ukhona la. Kunjalo nje, it's a sad reality, it's a very sad reality. Engamele ukuthi sikhohlisane ngayo ngoba kunabantu abathi akuthwalwe, yes. Kuthwalwe nje, uma ngabe uzothwala uba nemali. More often than not lento yokuthwala sibathola sebekhala. Bakhalelani? Akusathwaleki. Lo 150,000 usuqwambile, akuthwalekanga. Hi Post Malums, akusathwalekanga. Lo 150,000 usulahlekile, yabo. 2, ufuna kanjani, yini ekwenza ukuthi wahluleka ukuyenza le mali oyifunayo? Yini ekwenza ukuthi uhluleke ukuyenza wena consciously? Usufuna i-turbo charger. Lento ekwenze wahluleka ukuba nalowo mali iyona le ezokwenza uhluleke ukuyi-manager futhi, yabo, because you can't handle the money that you cannot make, yabo. Ufuna ukuthi ngoba imali miyisezandleni e-wrong izoyidala i-disruption. Wena i-universe ayikunikile lento yokuthi ube financially free, ube nemali, ayikunikile ngamabomu. Ngokwe-law of deservedness awukakayideserve le mali othi wena uyayifuna, awukakayideserve. Ngokwe-law of deservedness izozizela manifestation. Everything that is happening in the physical domain is a manifestation of what is happening in the spiritual and mental domain. So when you are fighting with the universe by wanting the things that are above your level of consciousness, you want them by fire, by force, you are working against the universe. You're gonna pay the price, the big price. Because lack of finance as blowy, say a grower, as blowy, you can't blow. Good things takes time. Good things take time. If you jump, you're gonna come down. But if you grow, you're gonna stay up. Yabo? So siyakhula la. Kumele wazi ukuthi ngale mali oyitholayo on a monthly basis, spending sakho uspenda angathi ucimezile. Awukwazi ngisho ukuthatha u10 noma u5% uthenge and financial assets ezokugeneratela i-passive income at some point in time. Uma ukuthi wena uthi u5% mncane kakhulu ukuthi uthathe emholweni wakho uthenga ama-financial assets, kuzothatha isikhathi eside ukuthi ube nama-financial assets azokugeneratela imali. Uma ukuthi kunjalo, wena usebenza ngento ekuthiwa i-all or nothing.
uphelile u10 years khona inonakho okuncane-ke awunakho angithi ikuphi okungcono ukuthi at least kuphele another 10 years kukhona okuncane onakho okade ukuthenga ama-financial assets kunokuthi ungabi nalutho at all. Which one is better? Ayikho into ozoba nayo ibe iqhamuke influx nje bese kuthiwa leyo nto leyo i-genuine. That is why abantu bedliwe kangaka badliwa i-scam ama-pyramid scheme, because they want huge returns in a very short space of time. Yabo? And they are falling for ama-pyramid schemes. No ways. Ayikho into enjalo. Ufuna into engaka ngesikhathi esingaka. I-energy engako uzoyithatha energy engako ngoba you need to do something now. Phela money is energy. Where are you going to get that energy from? Ngoba ngisho kuthi usebenza 24/7 kodwa kunama returns ongeke uzukwazi ukwenza. Kodwa people want 120% return within 1 month. Okay, if you want 120% return within 1 month, ufuna le mali yakho ibuye yonke within 1 month, ibuye no 20% ngaphezulu. Kusho ukuthi wena the higher the return, the higher the risk. Mele ukwazi lokho. The risk is 110% as well. If the return is 110%, you know the risk is 110%. You can lose all your money within one month futhi. Specifically uthi thank you so much special. Asithengeni kancane. Failing is the key that unlocks all levels. Yes, failing is the key of unlock, but kunesigaba la khona ukufeyila vele into edingeka la empilweni. Kuhle ukufeyila, but ukungafundi from your mistakes. Mina ngikutshela ngokuthi u10 years uthi uphelile be abantu bengenzanga lutho. Yes, that is a great mistake angithi. You had to learn lapho. Kuzophela another 10 years futhi ingekho into oyenzile. Should you never learned from the past 10 years? The past decade did not teach you anything. You are stagnant. Kuzophela another 10 years doing nothing. Yini ke leyo ke? Ukufunda lokho, ukuba highly conscious lokho, repeating the same mistake. Kunabantu abadliwa la ama-pyramid scheme. They repeated the same mistake again, thinking there was something wrong with the pyramid scheme, not thinking there's something wrong with them. Trying to reap large returns within a short space of time. Umnotho uya-generate, uya-createwa. You create wealth. Somebody needs to take a responsibility, a conscious responsibility in creating wealth. That is why nezingane zethu ziyongena in the same trap bese kuthiwani isizwe sabantu abamnyama sixakekile, kodwa asisonti kanje. Kodwa sifuthi sona sixakeke kakhulu ukudlula abantu abasidayisela i-religion. Yabo? Nayo leyo religion leyo yathatha iBhayibheli yalishintsha. eBhayibhelini zikhona zonke lezi zinto esikhuluma ngakho. Lezi zinto esikhuluma ngazo zokwakha umnotho zikhona eBhayibhelini. Even forex is there in the Bible, but because people now are lost in the myopic sense and interpretation of the Bible, of the people they listen to, they think 10% tiwathatha imali yakho 10% yonikele esontweni. That's what they think. That's what they are being told. More from the Bible futhi usungafunda iBhayibheli. We are reading your level of consciousness. Because that is why many people are reading the same Bible but they don't agree with each other. Because why? It only dwells in the interpretation of what is being said. Your personal interpretation. Bese kuthiwani isizwe sethu asiyindawo. Isizwe sethu. Indaba.
sishoda nge-financial literacy. Yonke into esifaka kuyona i-attention yethu ne-energy yethu is null and void. It doesn't help us. It doesn't help us. Sibhizi sibuka izinto ezile ubani uxabana nobani yabona nje mina personally nje mina I'm not concerned mina ukuthi iqembu iliphi iqembu elihluliwe iliphi iqembu lokho ngingakuzwa nje ngoba ngihlala khona la but akuyona into engizolo ngiyimba leyo kakhulu ayona into engizolo ayona into ezolo ngibusa la ukuthi ubani ongibusayo manje inkosi ubani ebusa mina manje angibuswa hayi suka angisebenzi leyo nto leyo kusizaphi ngoba ukuthi inkosi iyabusa kungisizaphi lokho kungilethelani lokho ukuthi inkosi iyabusa ukuthi inkosi iyabusa imonarchy ingisizaphi ngoba akho financial imbizo eyakuyabizwa kuthiwa ibizwa amakhosi azo equip abantu financial ukuthi baye kuba zigqila zabelungu akaze kubizwe imbizo la ezo equip abantu ibusa isikhathi samanje sidinga ukuthi abantu bebe financial street wise yabo akho lutho nje thiwa nje iyabusa nje thiyabusa nje uhulumeni akekho on your side into kumele uyazi nje akekho on your side uhulumeni ukuthi akwenze ube financially free and financially wealthy akekho lapho uhulumeni ungazi ulinga ucansi mangena iqembu elithile uyophila lempilo oyifunayo ayikho leyo nto leyo. In fact they are working in contrary with what you want, so they are going to sell you fake dreams and then you vote for them. They keep on selling you fake dreams, keep on telling you about the land, about the job opportunities, about yonke lento le angeke beze beyilwe beze beyiqede, ngeke beze beyilwe beze beyiqede. You will always succumb to working environment, thinking ukuthi ngelinye ilanga awuyicabange kahle lento, ungayibuki lento uyibuke ngobungane nanokuba musha. Yazi amandla asazophela amandla asazophela. Yes, amandla asazophela. Njengoba amandla asazophela nje usazongakwazi ukuthi usebenze uphile ngale madlana encane oyithola lapha encishisiwe kwi-pension fund yakho mangabe unayo, wherever la uthatha khona asephelile amandla. Ubone ukuthi uyayisola, awunayo ngisho imali yokuyisa ingane e-university, awunayo imali yokwenza lutho, ubese uyabuka ukuthi the whole 35 years engusebenzile bengisebenzani, bengisebenzela ini, bengiyuzwa. Uyobona ukuthi ayikho into eaffordayo. Things are even worse. Abanye baya retire beqhubeke bengabe bosebenza, hayi ukuthi basebenza nje. Abantu bakuthanda ukuhlala benza ezinye izinto. Uyabona ukuthi hayi khona mangithi ngiyahlanganisa la angathi into zihlangana kahle hle. Ama passions akhe awenzi, sekufika esigabeni sokuthi amandla aphela, usebamba lemisebenzi le emincane, still futhi usenza the same thing ayenze the past 35 years. Nengane zakhe futhi nabazukulu bazokwenza the same thing. Yabo, ulwazi ilona esilidingayo kahle kahle. Ulwazi ilona esilidingayo. As much as yes, spiritually we need to be aligned, but physically we still need to do something. We still need to invest, we still need to track money, do the budget. We need to be financially conscious. No ukuthi okay lento engiyenzayo nje manje ngenzani, njama lento engiyenzayo ngenzani, wazi lokho. Ungaspendi nje ucimezile, yazi lento yenzayo wenzani. Viola cash, even kuma pension funds imali ayikho. These companies don't pay it back, yabo.
kushuthi thina sizoba isizwe esiyohlezi nje siphila kanje. Akwazi ignorance kuphela nje, ulwazi lona selichithiwe, sekuyi ignorance kuphela nje into esisele manje. Ignorance. Nansi homework. Awubuki i-financial situation yakho njengamanje ukuthi ivumela ukuthi wenzeni. Ngoba the rules are the same. The principles are the same. But application of those principles is contextual. It's depending on your context and your situation and circumstance. Yes, Linzwa. Yes. It's a confirmation. Buka situation yakho, financial situation. Bese uyabuka. Yabo? Bese uyabuka ukuthi yini le situation okuyona. Ikuphi okungenzeka. Ikuphi ongakwazi ukukwenza njengamanje. Ukuphi ngoba khona abantu aba like uma ngasenza ibudget nje is always uhleze kwi shortfall, uhleze kwi deficit vele kwi budget. The income is less than the expenses, is less than the obligation, so lo muntu uhleze kwi deficit. Kumele ukuthi enze njani? A devise plan ezomkhipha la. I-planning njoba ngishilo ngathi mina, the rules are the same but the application of them is contextual. Yabo? Ngoba uma ngabe ukuthi ukutshala vele process yokutshala uyatshala bese into uyayichelela bese iyakhula iyamila, angithi? Yabo? But ukuthi utshale phi ke iyona into ke ezoba dependa utshale phi ku contextual, i-application i-contextual. Utshale phi yami, but buka situation ukuthi kuphi bese yabuka ukuthi yini engenzeka la. Okay, mu budget uba kwi deficit noma uba kwi surplus, ngoba budget ibalekile. Nayi income engitholayo na ama expenses mina ngisala nani? Khona into engisala nayo, khona ongasali nalutho, khona usala no negative. Yabo? Uma uthi sala no negative, then zimbili ke indlela zokuthi ushintshe leso simo leso. It's either uzama extra income noma unciphisa wona lama expenses lawo, uya negotiate la ukuze ube kwi equilibrium, or usale nokuncane ukuthile ukuze ungabuliki. So uya maneuver, iba financially conscious, uya maneuver esimeni sa ungayisabi lento yokubhekana nama finances akho kanje head on. Abantu bayabalekela bese becanga ukuyophuza utshwala kuzomenza ukuthi impilo lokho iqhubeke, uselinda ukufa already. Emncane umuntu uselinda ukufa already. Uya complain kuphela, sima sishintshe ngoba usaba ukuface lento, iyasabeka vele ukuyiface lento yama finances, uyiface kanje. Iyasabeka vele ukuthi uyiface. Kodwa you need to face it. Because if you are not tired of the poverty is tired of you. Now, kuyadinga ukuthi uyiface lento, ubuke ukuthi ngiba negative noma kuba kanjani. After that mawukuthi kukhona okusalayo, bese uyazama ke ukwenza ama systems njalo muhola ama systems. Lama systems, one awutracker ispending sakho. One yini okwenza lonto? I-budget first. Yabo? Two, i-income and expenditure statement. Ukuthi lento engangiyibudgetile ngispende kanjani. I-financial awareness leyo. Ngispende kanjani kulezi zinto engangiyibudget. Yini engenze ngangastika kwi-budget yami. Usuke usuhlala phansi ke mhlambe
2 or 1 day before uhole usuhlala phansi uyabuka ibudget owuyenze ngalesa sikhathi 1 or 2 days before uhole leya budget i-income and expenditure izokutshela ukuthi uspende kanje. Angithi unayo ne-app iyakukhombisa i-app la ukuthi wena nathi uspenda kanjani yabo. Unayo ne-app i-spending sakho uyasazi. That is why kubalekile ukuthi ubhale phansi. Ubhale phansi spending sakho usibhale phansi ukuthi wenzeni ngabo. Khona uzokwazi ukubona ukuthi mase before uhole ukuthi i-spending sami i-income and expenditure statement ne-budget yami kuyahambisana yini. Uma kungahambisani yini yenze kwangahambisana la nala yini yenze khona uzoyibona inkinga. Uyadetecta lapho, detecting the problem. Uzobona ukuthi wena mhlawumbe uyaphisana nemali, wena unama instincts nje avela athi thenga nje yabo. Uzobona ukuthi yini yenze ukuthi kuhlukane. Number 2, that is the tracking. Number 2, ibe khona imali othi le eyama savings and investment noma ngabe imalini. Noma ngabe imalini eyama savings le and investment. You need to save to invest. Yabo? We need to buy our assets slowly but surely. Slowly but surely. Wena ke angeke this is not a financial advice. This is educational purpose. This is an educational purpose for a disclaimer. I am not going to give you ama vehicles ongakwazi ukuthi akuthatha kubeke lapha ku financial liberation. Wena umele ukuthi uyibukele ukuthi imapi ama investment opportunities akhona. Bakhona unit trust, bakhona ma shares, bakhona easy equities no easy properties. Kuningi. Umsebenzi wakho ke lokho ukubheka ukuthi wena ufuna ukwenza kuphi. Lokho ke sokumsebenzi wakho ukuthi go deeper, uphume endabeni zokubuka icontent emile nje, ethuli nje. Yabo? Where attention goes, energy flows and results shows. Umi attention yakho ise kuthenini usibanibani oxabene nosibanibani, usibanibani ivideo yakho usephendulile, usibanibani usazophendula. I-attention yakho ilapho, imaphi ama results azokhula lapho. Awekho ama results azokhula ngaphandle ukuthi wena uya stagnant. You are just in an emotional roller coaster nje phela about those things you are listening to. You attract them at some point. But if uzoke ubuke ufocus empilweni oyifunayo rather than ukufocus empilweni ongayifuni, i-universe ayina ndaba ukuthi wena lempilo awuyifuni, ikunikeza yona ngoba ufocus kuyona. Ayina ndaba i-universe ukuthi wena awuyifuni lempilo le. I-universe wena phela does not care about i-nature yesicelo sakho. Ine-care ne-content yesicelo sakho. Ayine ndaba ne-nature, inendaba ne-content. So wena ukuthi awukufuni ukuwa, mhlawumbe uhamba somewhere awukufuni ukuwa, ukuthi awukufuni ukuwa doesn't make ukuthi ungawi. Just because ucabanga ngakho ukuwa, that's what is going to happen. Ukuthi awukufuni, that's not part of the deal. Just because you are thinking about it, it is going to happen. Ukuthi awukufuni, that's something else. Is that the universe does not care about the nature of what you think. So ikona okuzokwenzeka. Manje ke uma ngabe ucabanga uzofocusa ku finance, ufocuse kuma dreams akho, wena zibuka ukuthi ufunani, ufuna ukuba umuntu onjani, ufunani empilweni, ufunani. Yabo? The person you want to be in life, ultimately. That is what you want. The how part izoziqhamukela. I-how part izoziqhamukela. Because every time you do, wenza into ekulidela kulo muntu ofuna ukuba uyena. Ngoba lo muntu ukhona la engqondweni. Automatically. Lo muntu wena
It's not a question of what you have to do, it's who you have to be. When you want to be a financially liberated person, you are all whatever that person you want to be onayo uzoqale ube naye emqondweni lo muntu kuyima uba uyena physical. Is not other way around. Uzoqale ube uye mentally lo muntu wenzani, lo muntu uvela khalele ukuthenga bese yathenga, lo muntu loyo budget, lo muntu loyo wenzani, lo muntu ofuna uba uyena wena uphila kanjani. The same rules, mindset and mentality of that person, you have to apply it la kule situation okuyona njengamanje, because as above so below, as below so above. Kuzokusebenzela kule level okuyona up until kukusebenzele kule level le ephezulu, yabo. Awukwazi ukuba yilo muntu ofuna uba uye ungabanga uyena engqondweni. First wenze njengoba wenza njani lo muntu, uyam-attract, uyam-manifesta lo muntu loyo, uyam-manifesta lo muntu. So umuntu ofuna uba uye uyena ozobe se channela i-behavior yakho ukuthi behavior kanjani. Uyena ozobe se drive, because now you have the direction. Uzochannela i-behavior yakho. You are not going to have a reckless spending and not accounting for it. You have to account for your spending. The accountability is very important. An unexamined life is not worth living. An unexamined life is not worth living. We live life forward, but we refer backwards. We live it forward, but we refer and take ama lesson esikhathini esidlule. Ngobani? Ukuthi uhambe kanjani ikona okumele ukuthi ufunde kukona ukuthi next time how to do things better. Yes Ncebo, kunjalo. Manje lento yokuthi abantu belokhu beshaya law of attraction, bethi ba vibrate high, bashaya law of attraction, they are doing all these things. Yes, they are important nazo lezo zinto lezo. Okay, they are not more important than ukuthi wena ukwazi ukuthi uphile impilo yokuba accountable. Yabo? They are not more important than ukuthi wena uphile impilo accountable. Ungaspendi reckless. Wenze budget. Uzama ukuthenga ama assets, invest. Ube ne financial literacy, uhamba ufunda ama documents, ama articles nge finance uzi-equip. That's a law of growth. I-universe isebenza ngama laws. Isebenza ngama laws i-universe. The universe works with laws. Yabo? That's a law of growth. Ukuthi wena uma ngabe ungafundi uzohlezi uyilo muntu oyena. Uzohlezi, in fact ngoba umhlaba uyamove, it's like when you are going backwards. Because wena awufundi, awudevelopi, awenzi lutho kuma spheres of your life. If you don't inspire, you will expire. Yabo? If you don't inspire, you will expire. Uzoba nje umuntu expired ngobani awufundi. You don't enhance yourself and do ilokhu njani. Self improvement. So akusbalance say as much as focus kwi content esihlekisayo nje yenza ukuthi sibe right nje, si relax nje. Kodwa phela kumele sibuye sibe conscious ukuthi hayibo yazi I don't need to always be like this. Let me go through this. Ufuna financial liberation kodwa wenzani in terms of finance? Uyasebenza nje kuphela. Imagination, a nation of create images within themselves before manifesting. Yeah, mfethu kunjalo nje. Hayi mina I think I have said it all nje manje. I think I have said it all. This is just a wake up call nje.
It's just a wake up call. A wake up call le. Kwaye bengifuna ukusho nje ngikushilo. Ngoba sisizwe nje. Sinobugebengu obungaka ubudlangile. Abantu abazwani kuningi abanye bagcwele emajele babamba inkunzi kuyilokhuyana hayi kushodana kushoda ulwazi olushodayo yabo ukuthi as much as sikhuluma ngendaba yokuthi yenzo law of attraction yenzo meditation open chakras balance chakras open third eye zonke lezo zinto lezo as much as sizenza lezo zinto ku spiritual that is spiritual part of things asikubalancise phela ngo physical uyacabanga nje wena usuyenzile yonke leyo nto ke imali siyafika ke usunemali ke yazi ukuba nemali kuyajwayeleka uzokujwayela ukuba nemali emva lokho bese wenza into ezisangene ngoba unayo iplan ikuba nemali uzokujwayela nje kuyajwayeleka ukuba nemali uzokujwayela nje ukuthi awu cha ukuthi umuntu oyibillionaire usahlezi nje excited ukuthi uzokwazi ukuthenga igushi ucansi uhleze excited leyo nto njalo nje ngoba uyazi ukuthi i-Range Rover ngayi-afford yonke leyo nto leyo usayijwayele nje ayona nje into alokho eyihupha nje isimkhathazile sekukhona okunye kumele akwenze ngendaba yemali into ezofulfilla umphefumulo wakhe sekukhona okunye kumele ukuthi akwenze yabo manje ke umuntu ongena purpose uzokwenzani ngaleso sikhathi uzohambe control abantu ngemali hambe control abantu hambe enza kube khona i-chaos nje emhlabeni enza kube khona i-chaos nje emhlabeni ngobani vele phela imali ifikele kumuntu nje onje ukuba nemali kuyajwayeleka ukuba nemali yazi yini yenza ngitshele lokho ingoba as above so below as below so above yabona mina esimene ngikusona seyimali ngake ngaba sesimeni esingaphansi kwaleso ngaphinde ngaba sesimeni esingaphansi kakhulu kwaleso ngazama nganyuka ngabe sesimeni esingaphezudlwana ngabuya ngaba sesimeni esingaphezudlwana ngangikujwayela lokho ukuthi hawu sengikujwayele yazi ukuthi ngibe kulesimo rather than kulesa simo esingaphansi ebengikusona sengikujwayele yabo ngabe nje sesimeni yabo like yabo uma ukuthi ngisesimeni esila ngezezimali ngikulesimo ngizame ngibuye ngibe la ezimalini lesimo kade ngikusona sesingaphansi sona yabo ukuba la kuzoqala kungi-excite ukuba la loqala kungi-excite wow sengikwazi ukuyithengela into ewukuthi sengikwazi ukuyithengela ipizza sengikwazi ukuzithengela ifoni yabo kuzongi-excite ukuthi ngizokujwayela lokho angizokuhlezi ngi-excite ukuthi sengikwazi uku-afforda lezi zinto ngizokujwayela lokho ngigcine ngasangithusa indaba ingoba ngisuka la ngiyaqhathanisa la ngisuka khona nala sengikhona ngi-excited kodwa lo excitement izophela nayo ngikujwayele lokho bese ngifuna ukunyukela ngaphezulu futhi nalapha engizonyukela khona ngeke ngihlezi ngi-excite ukuthi sengikule level ngizokujwayela nakho so ungacabangi ke wena ukuthi mhlazana usunemali yonke kuyohlezi ku-excite ukuthi unemali yonke ukwazi ukuthenga imoto cash ngeke hlezi kunjalo uzokujwayela lokho bese udinga something else uyayizwa lonto bese udinga something else ngingenzani ke manje yila khona sekungenani ke sekungena ukuthi umuntu ngoba into engaphandle ephysical njengezimoto nemizi nezingubo nani nokudla lezo zinto azunorish umphefumulo azunorish umoya yes yila khona sekungena la khona esekudinga ukuthini uzokwenza izinto ezizo uplift abantu ezizosiza abantu yila khona uzozizwa u-inline ne-universe u-inline with the purpose ngoba manje akusaku-excite ukuthenga imoto cash angathi usungenza something greater something spiritually uplifting the humanity doing something greater ngeke hlezi ku-about you buying clothes and cars ngeke hlezi kuwena wenza lezo zinto uzogcina ufuna ukwenzani
uzogcina ufuna ukwenza izinto eziserious. Isimo nesimo siyajwayeleka, yes kunjalo nje mfowethu. Ngiyahlezi kuwena ohlezi ufuna ukwenza. So ungacabangi ukuthi yabona umuntu owathwala waba dom enough, umuntu owathwala waba dom enough. Ngobani? Wacabanga ukuthi ukuba nemali ngeke azakujwayele. Usekujwayele ukuba nale mali. Nazi lezi zinto zakhe athwala ngazo ziyamnika imali. Kodwa manje useyabona ukuthi hey ngayifaka enkingeni sengijwayele. Imoto sengijwayele uba nazo. Imizi ngijwayele ukuba nayo. Ayikho into engingajwayele ukuba nayo. Ngi-right manje. Sengizwile lempilo ebengifuna ukuyizwa. Sengijwayele. What's next? What's next? Ila qala khona isoleka. Ila qala khona isol. Ngoba kuyajwayeleka. Kodwa uma ngabe une purpose, i-purpose you expand. Ngeke uzukujwayela ukuba ne-purpose. I-purpose uhlezi uzizwa uma ngabe ngaso sonke isikhathi you are aligned with your purpose. You are doing things according to the purpose onayo wena. You always feel peace. You are always at peace nomoya wakho. Uhlezi uzizwa nje at peace. Uzizwa uconnected with the universe. Akubi khona lento ka chase on. Or chaser on uzufike. You want to buy the whole world and its planets. You want to buy the stars. What else you want to buy? That is when ubona abantu sebethatha imali sebeyichitha kanje, sebethengela abanye utshwala, umuntu esezide ngasile nje. Wenzide ngasile nje akasazi uzoyenzani le mali. Akana purpose. Yayizwa lonto. Unama resources kodwa akanayo into azoyenza ngalama resources. Chase the purpose baba. I-purpose ilo muntu ofuna ukuba uyena. Bantu besifazane ngize kunina ke manje. Sengivala nje, ngivala ngani. Amadoda asebenza kanzima. Afuna ukuthi aprovide la kwi relationship. Yabo? Aprovide. Nina bantu besifazane akusho ukuthi nina nizolandela lento yala eAfrica yokuthi ukuba indoda kusho ukuprovide. Ukuba indoda kusho ukuprovide. Akugcini lapho. Now you have a life to live. You have your own aspirations. Yes, it's not all about ukunakekelwa indoda cha. Nawe kunabantu kumele ubasize. Now you need your financial independence and financial liberation, your own. Wenza izinto othunywa ukuzozenza la. It's not about le ndoda yakho le. Because umuntu one mentality yokuthi indoda iyona emele ukuthi imondle. Mhlazane yena angithi uyihlonipha ngoba nakho indoda isenza njani? Isamondla, isamthathela care of, yabo? Ngoba uma ngabe nale mindset yokuthi indoda ngokuprovider financially, nothing else. Uma ngabe sekwazi ukuziprovidela yena financially, ila better khona relationship, because initially ube nalento engqondweni yakhe ukuthi indoda ngokuprovider financially. Uma ngabe sekwazi ukuziprovidela yena financially ngokwakhe, i-relationship iba ne turmoil and cease to exist, because yena engqondweni yakhe ube ne idea ne belief yokuthi indoda ngokuprovide. Manje mangabe sekwazi ukuziprovide yena akuseyona indoda le. Into ebimenza ukuthi acele ukuhamba, ubecela ngoba indoda bekumele ukuthi imbukhele iflight. Yabo? Bekumele ukuthi imbukhele iflight. Bekuphoqa ukuthi azendodeni yakhe lapho. But uma yena financially independent, esenayo yakhe imali, sekuzoqala inkinga ke uma ngabe ukuthi yena ubazi ukuthi indoda ngokuprovide. Sekuzoqala inkinga ke ngoba manje akasezukuzoyicela la endodeni. Usezozoyitshela manje ukuthi ngenza u1 manje. Yabo? Ukuthi ubona kanjani wena, that's none of my business. Ngobani? I can take care of myself. Ngithi ayizwa lonto. Rather than ukuthi yena if indoda akuyona indoda ngokwazi ukuprovide financially cha. Uma unaleyo nto kuphela nje, mhlazane wakwazi ukuzimela wena. Leyo ndoda uyigibela phezu kwekhanda.
indoda ine direction, indoda nge direction, nge vision. Yes, direction nge vision. Indoda ibeka vision, ibeka direction, i-protect. Indoda ke leyo. I-protection ihamba to the extent yokuthi izokutshela mangabuyo lento yenza inobungozi ukuthi la mina ngibona ubungozi la mina ngibona ubungozi la, bese uyayilalela even though you do it with your own money. Awusho ukuthi uma ngabe usu financially liberated and financially free umuntu wesifazane sekudinga ukuthi uyidelele indoda. In fact bekumele angabe vele ufinancially free ngokwakho without ukuthembela endodeni yakho vele nje, bekumele angabe kunjalo nje. Why kube njalo? Nina nihlangene nge-relationship la, anihlangene ngemali. Umnotho is not sexually transmitted. Financial abundance is not sexually transmitted. You are an individual being with your own consciousness. Naye uyi-individual being with i-consciousness yakhe. Yes, yayizwa lonto. Unezinto ozozenza ozoyifila lapha la. Bukuthi nina nihlanganiswe yini? I-marriage, i-contract le enhlanganise. It's socially, it's not spiritually nje, it's socially. Kunezinto ekumele ukuthi nawe uzozenza. Iyafuneka i-self development, iyafuneka ini i-self development. Lonto ba enjani? Lento abakayizele ku relationship bekuyimali. Yabo? Iyona lento yenza ukuthi umuntu wesilisa akuthathe kancane umuntu wesifazane. Ngobani? Uyabona vele ukuthi hayi vele lo depende kimi. Yabo? Lo depende kimi. Lo akanayo i-vision. Nawe umuntu wesifazane iba nawakho ama-visions ofuna ukwa-achieve. Khona ngezongeza ukuthatha kancane lo. Khona ngezongeza ukuthatha kancane. Nawe kubona uphila impilo ene-purpose. It's not all about yena. It's not all about yena. Nawe ufinyelele esigabeni sokuthi we are talking about shares. Shares have increased, shares have decreased. Sikhuluma indaba ama-dividends, yield. All those terminologies. My portfolio is growing. All these things. I want to open this for people. I want to do this for people. I want to help this. Ngoba now unezinto ozozenza la emhlabeni. Umuntu wesifazane now unezinto ozozenza la emhlabeni. It's not all about you and your man. Kunabantu akusamele besizo wena. Now you are an individual being. Kunezinto now feel ukuthi I feel like one day I have to own this. One day I have to own this. Ngiyozizwa ngisatisfied. Ngoba indoda mekubona ukuthi awuna direction futhi awuna purpose. Awuyenza self development when ubheke yona uthembele kuyona. Inayo lento yokuthi ikuthathe kancane. Inayo lento ukuthi ikuthathe kancane. Yabo? Ifuna ukukufuya. That is why indoda mifuna ukuthi ube uhousewife. Ivele ingafuni ufunde, ingafuni wenze lutho. Ithi ngizokunakela mina wena hlala la. Khona izokwenza umathanda. Ngithi yabo? Ikwenza ivasi. Angithi so iyona lento yenza ukuthi umuntu wesifazane ogijime wachasa indoda enemali esi well to do. Mayefika le ndoda isi well to do akukho contribute ngakho yena kuyona. Izofika imenza ivasi nje. Phela. Izofika imenza ivasi isiyenze ukuhlobisa ngaye nje akusekho kunye. Akho value la. Akho value nje ayibringa kulomnotho kulomnotho lo. Indoda izohlobisa ngaye nje ngobani izenzile zonke izinto yona iyodwa. Phela isiyenzela nje i-social perception ukuthi ibukeke nayo inomuntu yabo. But ayikho ivalue etheni ezoyi-attacha la ngoba ikwenza ivasi vele ngoba yonke into iyenzile ungekho. Ayikho i-advice vele ubunayo but umuntu ozombekezelela from eqaleni umbone enyuka nawe
umnika nama advice, because yazi ukuthi ama decisions that are taken in the boardroom, those decisions are attributable from the bedroom. They are coming from the bedroom. Umbona umuntu efika kwi boardroom agqoke kahle econsa, uayinelwe umkakhe wena umthuzelile ukuthi akagqoke kanje, yabo. Lokhu ube ne impact lo muntu wesifazane ekuthenini le ndoda ikhule kanje ngoba ikhulile kanje, ngoba umuntu wesifazane izinto uyazimultiply, ine impact naye ukuthi le ndoda ikhule kanje. Iyohlezi imhlonipha ngoba ihloniphani umqondo wakhe nama advices akhe bakwenze ndawonye bakhula. Hayi ukuthi nje izohlupha ngoba iyamazi nalo muntu wesifazane lo ubile khona la wa contribute naye la positively. Ngisho ngabe kuthiwa yena akanayo imali njengayo le ndoda, kodwa le ndoda ayihloniphi lokho, ihlonipha lokho okucashile okuyi mentality and mindset alomuntu, ama values and principles alomuntu lo ehleli naye. Iyohlezi ihlonipha lokho. Abantu besifazane nabo abazithuthukisa. Uyohlezi ukwi relationship emnandi uma ngabe ukuthi nawe uyazithuthukisa. Uyohlezi ukwi relationship emnandi uma ukuthi nawe unezinto nawe ubhizi ngazo nawe unezakhe izinto obhizi ngazo ozenzayo. Ngoba yes, indoda vele kumele iprovide vele iprovide, inakekele vele iqanda lehrutmane lalo, kumele ikwenze lokho, yabo. Kodwa lokho akukuniki umuntu wesifazane ukuthi wena nethezeka ke, akukuniki ukuthi nethezeka nje 100%. Bese uzwa sekuthiwa kushone indoda, athi umuntu wesifazane kwashona indoda yami imali yavele yanyamalala nje. Kwenzeka kanjani? Ingona indaba onethezekile. Indaba onethezekile. Awazi lutho, because you are not involved in anything. Ubuyiqanda lehrutmane phela nje. Ubuyivasi nje phela. Uthi angisaboni la ama comment enu, angisawafundanga guys. Let me read your comments. Uthi Ngcebo true, bevumelana nayo kade ngikusho. Uthi ngibona oya uNgcebo uthi true. Bese ukuthi laphana uDlamini phone ya uthi lento abakayizele la ku relationship bekuyini imali senayo uyahleka ke laphana yena futhi uMadlamini bese ukuthi athi power laphana uRefilo athi power uMasha uthi we are spitting fire today, fact on upon fact ne. Thank you so much we Masha. Ngibuye kufeni ukubona nje. Ayizinemvana yathi mayiyaba powerful kakhulu mayisibuye kufeni. Mawuvuke kufeni uhlezi uzoba powerful. I rather be in a relationship when I've reached my goals. Shame. Kusho njalo ke laphana uMadlamini. True bafo, sisters must get busy with their dreams or strive towards something for themselves. Injalo indaba. Please advise, I fully agree with you, but the Bible says men must provide. Refilo, njoba ungizwile nje. Ngithi uthi men must provide. Futhi iBhayibheli asilikhiphe la. Asilikhiphe. Ngoba iBhayibheli mawuzolifaka la. Njoba kuthiwa indoda, njoba eBhayibhelini kunabantu ababenamadoda ababenabafazi abawu30, ebenabafazi abawu100. Then usho nathi asebenabafazi abawu100 ne. Phela asikwazi phela ukukhetha esikufunayo siyeke singakufuni. Yabo, kumele sik-apply konke. Ngithi khona wena abafazi abawu100 kumele sibe nabo. So asilikhiphe iBhayibheli la. Ngoba uzolithatha literally iBhayibheli kuzoba inkinga, yabo. Buka situation wena yakho. Njoba ngishilo ngathi imithetho ye-universe
i-apply across but i-contextual application yayo iyafana imithetho kodwa i-application i-contextual njengoba uthi wena a man must provide uma ngabe indoda yakhe ingasebenzi ke lokho kusho ukuthi ayiseyona indoda angithi i-situation yakho ithi indoda yakhe ayisebenzi kusho ukuthi ayiseyona indoda dani sekuqala inkinga ke lapho ke yabo ngoba uthini a man must provide indoda vele ngisho ukuthi vele wena as a man uma umuntu o-principled o-visionary uzokwenza lokho kuzozenzekela uprovide uzoprovide kuzozenzekela lokho I hate it just like God is providing for us then we are going to provide for our families kuzozenzekela lokho yabo manje ukuthi indoda iyona eprovider kusho ukuthini lokho kusho ukuthi umuntu wesifazane zithambise nje hey 11th page ngisakwazi mfowethu ngithemba ukuthi uyaphila mfowakakithi yabo be independent women and courageous and ukuba independent in terms of finance komuntu wesifazane akusho ukuthi indoda yakhe ayiseyona indoda uma uthi yena ubecabanga ukuthi indoda ngefinance ilapho inkinga izoqala khona ke indoda yakhe ngeke isaba indoda kusamele afunde kahle ukuthi indoda yini yabo kusamele afunde ukuthi indoda yini vele indoda kufanele ukuthi nawe ube nevision wakho umnotho lokho kwenze lokho kufanele wakho umnotho khona uzokwazi ukuthatha care of ifamily yakho umndeni wakho wena umuntu wesifazane awekho ama aspirations nama dreams onawo wena awekho ama talents onawo wena ozowa provider emhlabeni awuzalwanga nalutho wena ayikho into wena ozosiza ngayo lo mhlaba lo ukuthi uye phezulu akukho wena ozalwe ukufumbethe wena akukho ayikho into enjalo khona into nawe ngaphakathi obonayo ukuthi lento le ngiyafisa ukuba nayo iyosiza abantu lento ukuthi kuzimali suke sekuyicherry on top ukuthi kuzimali wena inhloso yakho wena ukusiza abantu ukusiza this mother earth usiza mother earth kodwa imali is just a cherry on top yazi khona into othi uma uyenza ungayenza mahala for a longest period of time ngobani ikuwena ngaphakathi ubhiwe yona awunandaba up until ize ikukhokhele imali iza nje isize ukunyorisha kodwa wena ubungenankinga lento ukuyenza into ke leyo ke ophiwe yona ekuwena ngaphakathi ozoseva ngayo mother earth nakho nje mina I'm not getting paid la except ukuthi abantu bayangipha ama gifts and ama gifts nourishment nje they just come as a cherry on top while I'm doing what I love. You see, I'm getting paid for doing what I love. Yabo? In fact, umuntu bekumele enze into ayithandayo la emhlabeni, imali besiza ngemumva. Ilapho nje indaba. Umuntu bekumele enze into ayithandayo la. Bese imali iza ngemumva. Yabo? Mina nje I like into yokuanalyzer, playing with numbers. Ngiyazithanda lezo zinto lezi into zami lezo ukuanalyze ngidlala ngeinamba ngenzeni yabo njengoba ngithanda ukwenza lezo zinto kuyangivumela mina ukuthi ngibe yini i-portfolio manager or i-financial ngibe ngenza i-financial accounting ngidlale ngalezo zinto ngibuka ngicalculate o-return o-IRR ngicalculate o-internal rate of return ngicalculate o-dividend yield ngidlalele ngalezo zinto ngiyayithanda inamba ukudlala ngeinamba yabo I can play with it until night. But ngilaka teaching, yabo? Ja manje. Ngilaka teaching ngimfundisa ingane njani ezinje ngabani ubona umhlaba unje. Does that nourish me? No, it doesn't. What I have to do, I have to work towards what I love. Yabo? Ngisebenzisana yona mali le yala ngiqashwe khona.
in terms of independent consultant wenza lento uyayithanda yini indaba sebenenkinga la abantu benza umsebenzi abangayithandi ufika nje kuseni vele uphukule vele bengafuni kwakuvuka vele ubengafuni kwakuvuka wenza umsebenzi ongawuthandi ucabanga ukuthi uzoba nayo financial prosperity never. Make your way out kulo msebenzi, work your way out, work it khona uyokwenza into oyifunayo. Ngisho ngabe kuthiwa lo msebenzi owenzayo ngeke uzucebe ngesalary, ngeke ube ne-financial freedom ngesalary, ithini business side yalo msebenzi owenzayo. Ake ngithi ke well set uyakuthanda ukwenza lo msebenzi owenzayo and you want to grow kulo msebenzi lo owenzayo, but look at things on a business perspective. Ithini business side yale field okuyona, ithini business side of things, because yazi ukuthi kukhona kuke kwenziwe u20 million, uthola ukuthi kwenziwe u20 million mhlambe njengoba nguthisha nje mina ngibe ngithi okay ithini business side yala ku teaching, ithini business side yala ka teaching. Ngingavula isikole, ziningi izinto engingazenza, ngazivula isikole, ngayirent indawo, ngivula independent school, ngingafundisa online, ngiziningi izinto engingazenza. Mina kumele ngenze research ithini business yala ka teaching bese ngiyayenza lo nto leyo, imali iza kimi, imini owner of this thing, yabo. Lo umsebenzi uthisha mhlambe I'm renting nje iblock eyodwa nje, I'm renting iblock eyodwa, ngine finishing school nje, I'm renting iblock eyodwa ngine finishing school. Laba ngibaqashile bazosebenza la, ngizobaholela mina. Isikole masakhe u500,000 ngaleso sikhathi esiwakhe ngaso, mancane kabi amathuba ukuthi le mali yonke iyakubantu akade befundisa, mancane kabi. Yabo nje abantu abasebenza ko Shoprite ko Spar, imali yenziwe ko Shoprite no Spar bani billion, incane kabi imali yakuma salaries. The rest yazi ukuthi ya kubantu ababuka izinto ene business perspective. You can't be financially liberated with this salary. You can't. I'm good, brother. I had to go without social media. Okay, to recharge and boom, found this live. Thank you so much. 11th page mfowethu. Balekile ukurecharge nami nje mhlawumbe kusamele kubuye ngithi ku recharge. Yo. Indaba yalento le kune chemical ereleasewa ingqondo ngendaba ye cellphone. Buyibe inkinga lento le. Refilo uthi thank you. You are the best coach. Thank you so much, Refilo, for your consciousness. Siyagiva ke namhlanje. Usho lunch box tea. Namhlanje ladies. Mfethu. Phela no pain no gain. No pain no gain. No pain no gain. Ayizingane zethu siyayiseva from ipain. And zenzani ke? Masiseva from izinto ezasenza sibe labantu esiyibona. Zenzani zona? Ezinye zibona ukuthi okay, asivele sibhema intsango. Ezinye zibona ukuthi yazini. Asivele siqomele safuthi. Angithi wena uyisaver from ama challenges akwenza waba yilo muntu oyena wena. So ke yona ke iyayidinga phela i-challenge. Izoyicreate yona i-challenge. Ngoba phela wena uyayisave ngithi kuyona. Yona izoyicreate i-challenge. Iqala ibhema intsango, ihlupheka into ongazi uyibone, iboshwe ibilale etoxini ibuye iphume. Inomama nobaba ba right kanjani. Bayisave from ama challenges, iyawa creator ke yona. So khona izokhula. Angithi ifuna i-degree of comparison, A no B. Angithi that's how the consciousness work. Kuyaqhathaniswa this and that. Consciousness isebenza kanjani. Khona izobona ukuthi kanti khona into ekubuhlungu. Kumele iqale kubona khona izobona ukuthi lokho akusebuhlungu. You need to start somewhere to ukwazi uku-embrace i-level engaphezulu. It depends whether a man taught of how to be a man. Depends on the family background. Fethu mawuthi depend on the family background, mina ngizokuphikisa. Mina nje baba wami wangishiya ngo2002
ubaba wami biological father ngo-2002 njengamanje nginey'ngane yabo nginey'ngane njengamanje zamantombazane and nje nginomuntu engithandana naye yabo nginomuntu engithandana naye I'm doing engikwazi ukwenza guided by the universe ngobani okwami ukuba in line with the universe the source i-source will show me what to do mina okwami ukuba connected to the source ngoba uma ungitshela ngebackground what if ubaba wami wayenza izinto ngendlela irrelevant esikhathini samanje then ngithola umuntu mina manje naye uneyakhe ideology naye wakhuliswa ngenye indlela lezi zinto ziyafika lapha zimatch. It's all about ukuguidwa i-universe. It's all about knowing what is right kuwena. Akulona isonto ekumele likufundise ukuthi kuphilwa kanjani. Kini bafundisa to a certain level phelile. Okunye okwakho. Ngoba nakhona futhi izinto abakutshela kuzona akusho ukuthi zonke zazi right. Ezinye sekumele uyi-decondition. Into ebalulekile la ukuthi wena you are connected to the source na. Because kade yabo nje I was listening to Dr. Olumide Emmanuel from Nigeria. Uyasho ukuthi Christianity is not a religion. It's about the relationship, the direct relationship with the creator, with the source. The creator, the source will tell you the truth. The truth is within you. The kingdom of God is within you. You are going to be guided because umuntu ongaphathi ukutshela ngendlela abona ngayo. You are going to suffer from the myopic of that person you are listening to. Akutshela ukuthi into ukuthi ayenziwe. But uthini umoya? Listen to umoya. Bese uapply lezo zinto kwi relationship yakho. Umoya, the universe, the ngaphakathi kwena you have an internal authority. Should I do this or I shouldn't do this? Abonje mina umuntu engithandana nawe uyangazi ukuthi nguhlobo lomuntu. I was not going to do lento yani ye Valentines. I was not going to do that. But I ended up doing it. Ukube akuvumanga kimi, ngangeke ngize ngiyenze. Ngoba mina ngahlala nami, mina ngiyahlala ke nami. I-authority ingaphakathi kwena. Ayikho kubangani bakho. Ngoba abangani bakho bangakutshela bethi ungayenzi lento kumkakho, yenza lento kumkakho. Only to find out ukuthi in your situation nezinto ekumele uzobhekana nazo empilweni is not part of the scope. Now you are living your friend's life in your relationship. Yabo? Kanti wena une-internal authority wena okwakho bewuxhumana ziningi izindlela sihlezi sikhuluma ngazo indlela zokuxhumana nesource. Izokutshela isource ukuthi okay umoya wami uyavuma. Internal authority yavuma ithi angiyenze lento le. Ngiyayenza ke. Is there anything to lose? If there was something to lose, I was not going to do it. If there was something to lose, I was not going to do it. Umoya wami wavuma, my left and right brain hemisphere ahlangana ukuthi yes, you can do this. I did it. As long as ngeze ukungihama because kwangeke kungisize mina ukuthi ngingene ezikweleti neziserious. Ngizama ukwenza njani? Ngizama ukwenza iValentine ekubeni nomoya wami ungavumi. Ngikhonjiwe, yabo? That is the suffering. That is a very great suffering. Mele ukuthi wenze into in line nawe. Ngoba uNkulunkulu uhlezi eyiqiniso, uNkulunkulu uhlezi uthando. Uma uxhumene nalezo zinto lezo, angeke wenze into out of line kumuntu wakho. Ngeke uzwenze into out of line. If you are connected to the source is eternal love, eternal infinite intelligence. Uma uxhumene naleyo nto leyo, ngeke wenze izinto wrong kumuntu wakho. Umuntu wakho yena mefuna into esangene yena, uyena kuzomela ukuthi akushiye. Uyena kuzomela akushiye uma ukuthi wena you are connected with the source. Yabo? Uyacabanga nje umuntu wami esengi-advise ukuthi ngingene kwi-fraudulent activity. Ngingene kwi-fraudulent activity ngoba ngizothola imali. Uyacabanga umuntu wami ngiphoqelele entweni engingafuni ukuyenza ngoba athi nemali eningi. Uyacabanga mina ngaphakathi I'm connected with the source. The internal authority is telling me ukuthi don't do this. You have your own things that nelinye ilanga kuzolunga. Bambelela kuloko. Yena ngala uyangiphusha ufuna ngenza into against my will. Uyena mela ahambe lapha ngithi. Ngobani? When we are connected, you are the universe.
universe speaks through you, to you again. Not umuntu ongaphandle. Umuntu ongaphandle ngakunika advice, but the authority ikuwena. The decision making ikuwena. Hlanganisa 1 no 1 umoya wami uthini? Umoya wami uyavuma. Okay, pe. So ke leyo ukuthi I depend ukuthi ukhuliswe kanjani. Mina umbono wami uthi cha ngithanda umbono wakho nawo lo right. Kodwa mina as for me it didn't work that way. Coach yini eyenza ungamtholi partner owawudalelwe yena? Wazi ngathi wawudalelwe yena. Wawudalelwe nini? Ngoba impilo yenzeka manje. Life is happening right now. Into ekuthiwa i-past ne-future ayikho lonto. Umuntu ayekho umuntu ekuthiwa udalelwe wena. Umuntu udalelwe wena nini? When? Because the life is happening right now. Okwakho ukuthi na into emele uyazi. Na into emele uyazi. Uyamanifest upartner. Yabo? Uma uthi wena une-idea yopartner othile, kodwa wena umuntu othile wena internally, uzolokhu uthi wena umtholi umuntu odalelwe yena, uhluleke ukubona ukuthi wena abantu osaqondana nabo they are reflecting your internal state of being. Yabo? Wena emqondweni wakho consciously ufuna umuntu onje, kodwa wena awukho njengalomuntu omfunayo. So you are manifesting the person, the partner that matches with you. Ayekho umuntu okuthi udalelwe wena, ubekelwe wena. Yabo? Into ekuthiwa i-fate, it's when you keep on doing something and never change it. Then you fate. We are controlled by your unconscious behavior. Then you call it fate. But if you change now, because the only time that we have is now, everything is now. If you change now, the fate will change. Ayikho into ekuthiwa ukudala ukuthi wena kokwenza kanje impilo yakho kune predetermined destiny. Ayikho into enjalo. Wena into yenza manje determine ukuthi where are you going right now. Akuyona into edlule, akuyona into ezayo, into eyenza manje. Right now, what do you decide to do? Wena umuntu uyamanifest, focus on you. Ngeke uze uhamba ufocusa ebantwini ukuthi ufuna umuntu onje, uhamba ubheka ngoba kuyenzeka uthola ukuthi yazi into ifana nani, ifana nokuthi wena uphethe u50,000 kodwa wena une-idea ukuthi into oyifunayo wena ufuna i-Range Rover Evoque Sport kodwa no50,000. Yes. Bese bahamba bekuchitha. Awuyitholi le Range Rover Evoque Sport oyifunayo. Kodwa uthola ukuthi wena into uqualifyela uthi mawuthi uyangena la i-test kuthiwa ya i-test ya good. I-situation yakho ikhomba ukuthi wena uqualifyela i-test. Kodwa wena consciously ufuna i-Range Rover. Uzobusiyibuza wena ukuthi kungani ngayithola i-Range Rover? I-situation yakho nje eyenza ukuthi ungayiqualifyela i-Range Rover. Even ne-credit ngizwa kwi-credit credit score. So uma u-apply uqualifyela le moto le. Awuyiqualifyeli le kodwa wena ufuna le. Yini yenza lokho? Uzoxekana isitolo noma uzoxekana. Wena i-situation yakho ethini wena uqualifyela le wena. Uma ngabe wena ungasusebenze kwi-credit profile yakho uzobe usuyiqualifyela le uyifunayo. So ke nawe ungaba nomuntu othi wena uyamfuna kodwa uthola ukuthi kuza abantu abamatcha nawe. Work on you. Ngoba ungathola ukuthi ngenze ukuthi kunezinto ezithile ezicashile ngawe ongayiboni ezik-attractela lolu hlobo lolu ongalifuni wena. Yabo? La impilo iyafuna ukuthi uyi-examine. Uhlale phansi uyi-examine impilo. That is why senza human design chart reading. Lezi zinto siyazikhuluma lapha ukuthi wena udalwe kanje, yabo? Ngoba manje uzozama uzazi umuntu ongeyena wena.
uthola ukuthi usuzenza manje umuntu oyibhinqa ngoba nakho ubona uthelelwe abantu ozwana nabo bangamabhinqa nawe usufuna ukuhlala ke manje kube niyibhinqa mase usuhlele kube niyibhinqa usu-attract abantu abanjani attract intombi ezithanda abantu abangamabhinqa angithi usuyafika lo muntu lo anisashayisana nalo muntu lo muntu phela ubone wena ukuthi wena unobhinqa wena kanti wena uya copying wena i-human design yakho nendlela odalwe ngayo ithi wena ungaba yinoma ubani wena uholde on kuma behaviors ne-identity ongeyona yak-attractela abantu abangamechi nawe indaba isuke ikuwena indaba ngihamba ngize ngifike if I'm reading your chart ngize ngifike kwi-arch nakhona abantu ababamba ama-ideas abanye abantu ababamba ama-beliefs nama-ideologies abanye abantu babambile kodwa lawo ma-ideologies aba-attractela uhlobo oluthile lwempilo nohlobo oluthile labantu kodwa mase fikile umuntu la usuyathola ukuthi ayimeshi indaba ukubona sengazi ukuthi wena unje kanti awukho njalo abantu ba-attracteka kuwe akekho umuntu ekuthiwa wayedalelwe wena akekho nje umuntu ekuthiwa ushuthi nje khona hayi ukuthi uyashadela uphinde uyadivorce njengoba udivorce nje shuthi lo engadalelwe wena uphinde ushadelwe futhi uzothini ke manje so lo wedalelwe wena kanti kuyenzeka nje uphinde udivorce futhi ubona ngathi wedalelwe wena lo leyo nto leyo nje inkinga nje impilo mfethu iyona yonke into njengamanje uma ukuthi kune soul contracts emele ukuthi uyifulfile nomunye umuntu lo soul contract leyo uma ungenzanga wena ngendlela ezo-attractela lowo muntu ngeke uze kwenzeka leyo nto leyo ngeke iziyenzeka leyo nto leyo uma ungenzanga wena izinto ezizoku-attractela lowo muntu one-soul contract naye ngeke zizenzeke lezo zinto lezo yabo wena umele ushintshe indlela owenza ngayo njengamanje attractana asebenzisa imithi lunchbox naba nezintombi eziningi njalo then I don't know uma u-attract abantu abanjalo awuzame ukujula la ugxile nakuwena awuzame nokujula nokugxila la kuwena mhlambe futhi ungayibuka i-advert ungangi-WhatsAppa sibuka i-chart lakho le-human design ukuthi unhloboni kahle kahle yabo ngoba i-chart le-human design suke lisitshela ukuthi unhloboni kahle kahle yabo ezinye zezinto lezo ngoba you will never know ukuthi kungani wena izinto zihamba ngale ndlela ezihamba ngayo yabo mhlambe khona ongakuthola uma ngabe wenza kanjani sike siread i-chart le-human design ngoba i-chart le-human design lisuke lizosikhiphela ukuthi energetically speaking unjani wena umuntu onjani bese ngiyakutshela ukuthi-ke lokhu-ke akukona kwakho ukhondishiniwe la okuningi futhi usuke ungezokutshelwa yimi usuke uzozitshela wena mina ngisuke ngizokugayida mina ukuthi ungene deep kuwena ubone ukuthi kunje ngoba impilo yakho yazo uwe ukuthi unconscious awunaki yathi sikhuluma ngefinance usho njalo upatient uthi you attract your kind ngisho abantu angiyebona nje upartner ngisho abantu abeza kuwena kuba uhlobo lwabantu ama lokhu ungana guys ngeke i-universe yaqamba manga ama waves a vibrator kunento ekuthiwa i-law of resonance uma ni vibrator to the same frequency nizomatcha you will attract yabo but uma ninga vibrating ngelokhu ungana efanayo
ngene izinto match kunale way into kuthiwa yini i-wave ababe physics ke bazoyazi lento i-wave la khona ama-wave asuka kubhanqana kanje bese kuthiwa nganoma i-wave interference khona i-wave interference la khona i-vibration isuyingamatch yabo kuba khona interference yabo as long as wena you get along uvibrate ngendlela ethile kuzo attracteka abantu abavibrate to that level kuwena yeah bazoyazi njengoba usho patience indaba ze yabo sengayikhohlwa ngayifunda kudala le nto leya ama waves kwenza kanjani they attract they repel ilezo zinto lezo ukuthi attracta nini ama wave repella nini yabo kodwa nje iqiniso nje yonke into i-energy abantu bayi-energy so abantu bazoza kuwe based on nawe i-energy onayo nama circumstances i-reality nje the whole reality is an energy ake ngiyabaleka manje ayipapayini post the inumber guys kusho kumele ngiposte kwi-bio qinisile welinzwa ithi 079 845 079 845 3962 yes ubani oyi-fast learner la uzoyibhala lo number oyi-WhatsApp ayo mabe ufuna wenza i-chat reading ithi 079 845 3962 uyayi-WhatsApp uyifonile uyayizwa loo nto ayi-fast learner ke bani oyi-fast learner la Linzwa, please post details on your bio on how we contact for readings. Le number sengiyishilo ke bafo yini Wi-Fi, Bluetooth and internet. Oh, Nkosi. Wangibuza umbuzo mfethu okanje sengihamba. Into engiyaziyo nje mina lezi zinto lezi ngazi ukuthi zisebenza kanjani, ukuthi ziyini qobo lwazo technical ama properties azo. Angwazi ngazi lezi zinto lezi zisebenza ngama waves angithi ake sibuye kanje lezi zinto lezi ama waves lawa akhera ini i-information yabo it is too scientific angithi wena ma kwi-Wi-Fi wena kumele ukuthi i-Wi-Fi allow ukuthi uconnect angithi shuthi i-Wi-Fi ikunikeza lento yokuthi ukwazi ukuthi ube connected kwi-internet yabo lonto leyo ama waves kunento kuswa ama radio waves ama waves amade kuna wonke akhera i-information yabo isuke ngala ize ngala so wena i-Wi-Fi isuke ikuvumela ukuthi nawe ube connected emoyeni nawe wazi ube connected kuphi kuleli lomoya kwi-quantum ube connected kwi-quantum utholakala nawe kwi-quantum ifoni yakhe itholakala so there is too technical 079 845 3962 yeah by Londi Makay 94 by thanks for a fruitful information Makay ukanti Makay ubusekhona Makay siyabonga kakhulu Makay Mrs Akasha siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele namhlanje uhlale nathi for a longest period of time ngiyajabula nje ukuthi inkosi yenze ngale ndlela ukuthi ube khona usithole isikhathi sokuthi usivakashele kuyintokozo kimi phela uother half wami ngisilo uother half wami makuphazamiseka yena kuphazamiseka mina makuphazamiseka mina kuphazamiseka yena ngoba nje uma iphazamisekile nje uother half lo ngeke ungibone ngizoveteza la nami kuzoba khona into engiphazamisayo ngiphazamiseke so that is why kubalekile ukuthi nje ngimhloniphe kakhulu umuntu ngibambisene naye ngoba udlala indima enkulu umuntu obambisene naye empilweni othandana naye udlala indima enkulu ngoba spiritually udlala indima enkulu kubalekile umhloniphe ngoba umuntu mawusu umkhethile ukuthi wena uyamthanda
ufuna ukuhlala naye noma uyena umuntu omkhethayo lo, namandla akho la kuthiwa yini isithunywa sakho, whatever your higher power, iyasuka iyohlala kuyena, nawe naye yakhe isuka izohlala kuwena. So mase wena usumsanganelo uswenza izinto ezisangene ngoba uthi akakuboni, khona into eyenzekayo kuwena, khona isibhaqo sithola ngasese. It means if you vibrate on a higher frequency, you will attract good things in your life. Yebo, kunjalo nje. But it's not as easy as you say it, with patience. It's not as easy as you say it. I-happiness awuyitholi ngokuyijaha. I-happiness uyithola ngokuyeka ukuyijaha. So if you are always chasing the higher vibration, and because isizathu sakho sithi ufuna uku-attract izinto ezinhle, mase ungasazi attract ngoba phela i-universe iqala ikutest zingezi nje izinto ezinhle ezoyifunayo, uzogive up angithi. In fact, you should work on your internal state of being so that you are at peace, not that you are happy. You are at peace. Kubalulekile ukuthi ustrive for i-peace rather than i-happiness. Ngoba i-happiness, if you are chasing it, you are always going to have to feel ukuthi I'm not happy, and that will be a contradiction of what you are aiming at. Oh, Nkosi ububuza ama properties akhona. That one is too technical and scientific mfethu. Ungayiguglisha nje mfethu ukuthi isebenza kanjani. Kodwa mina ngithi into engiyazi ukuthi vele isuke isebenza njengakho ukuthini, njengayo lento esikhuluma ngayo spirituality. Into engiyaziyo mina i-quantum physics le. Quantum physics isho ukuthi la kwi-vacuum, kwi-space, thina siyakwazi uku-engage nezinto kwi-space, yabo? So i-quantum physics, ithi quantum physics la ke i-physics iba limited khona. I-quantum physics ke it's a study of energy on a quantum field, yabo? So ilokho nje ngikwaziyo ngakho. Kukhona quantum entanglement and all those things. Technical wise ngeke mfethu ngize ngikwazi ngempela ukukuchazela. Idinga i-telecommunication. Uthi kuyogxila kancane lapha. Oh, inamba esibhaliwe la, ngibonile inamba ibhalwa la. Uyibhalile lunchbox. Guys ke yona number ke le oyi-WhatsApp-ayo uma ngabe ufuna ukuzazi kangcono ukuthi energetically speaking wena udaleke kanjani, unhloboni yomuntu, yiziphi izinto ekungezakho, yiziphi izinto oziqoqile nje ekungezona ezakho. Yizo lona ngoba yabona imoto ine energy, ine circuitry connection yayo edaliwe ukuthi ikanje, ngeke izikwazi uku-operate ngale ndlela wena ufuna ukuyi-operateisa ngayo ngoba energy yayo ikanje, energetic blueprint ikanje. Nansi phone le phone ine circuitry connection, le phone le engeke izikwazi ukwenza izinto ezenziwa i-iPhone noma enye model, idaliwe injalo inje. So wena thina mase sikufundela i-chart sisuke sibuka ukuthi ngokwe circuitry connection energetically wise wena unamapha ama energies, uconnecteke kanjani, izinto uziprocessa kanjani. Uyazi njengoba ngikhuluma la ukuthi kunabantu izinto ezingafiki, ayifiki ngokufana kunina nonke izinto, depending ukuthi nina energetically ninjani. Khona abantu abangizwa ngale ndlela wena ungizwa ngayo njengamanje, abangizwa. Ungacabanga ukuthi njengoba ngikhuluma abantu njengoba bedaliwe nje bangizwa ngale ndlela wena ongizwa ngayo, lutho abangizwa kanjalo. Umuntu ngizwa ngokwe energetic configuration yakhe. Khona ongizwayo ajabule, ayikholwe lento engishoyo, yezo ayithathe. Khona ongayithathi nje hlobo oyizwayo nje anifani. Yabo njengoba ifika izinto azifiki ngendlela efanayo. Ungacabanga ukuthi bonke abantu bezwa njengawe njengoba ngikhuluma nje futhi izinto bazibuka njengawe. So i-human design isivumela ukuthi sikubuka i-chart lakho ukuthi wena udaleke kanjani, imapha ama energies onawo, imapha ama energies ongenawo. Khona uzokwazi nje ukuthi ube conscious ukuthi njengamanje la ngiya programnywa la, lokho akubona kwami lokho, yabo? So i-chart lakho ke
mawufuna ukulazi usuku uzo WhatsApp u079 845 3962 lo bhalwe lapha ngenhla bese uyabhukha ke yabo kusendela iform ulibuyise back. It means if okay sengikufundile lokho. Okay ayike ungigcine Nkosi sibonge kuye ngokusiboleka wena ngesikhathi sakho uMakhumalo Nkosi yami isigcina Inkosi siyabonga kakhulu Welinzwa siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu ngani yakwethu siyeke ukuhamba sibamba Vuyo kunjalo siyeke ukubamba sibamba uyi energy nje i-chat lakho mangisuke ngilivula uyi energy nje lisuke linama connection omunye uziyazibuzwa indaba ngiqala into ngiyeke indaba mina ingqondo yami ishintsheke kalula udaliwe kodwa manje usufuna ukuzazi umuntu ongayena khona abantu abadaliwe nje ukuthi abafiki kwi-conclusion mabecabanga into bayicabanga kanje baphinde bayicabange kanje baphinde abafiki kwi-conclusion ukuthi nansi into so manje bane mental anxiety ukuthi le ndaba bayithola so benze njani bahamba bokholwa abantu ababanikeza badambisa mental anxiety. Thank you Thandeka thank you so much. Wena mune open arch usuke uzokholelwa ama-beliefs abantu ama-ideologies abantu izinto labantu ocabanga ukuthi wena bahlakaniphile kunawe baso kuyibona bazokuprograma ngoba badambisa i-mental anxiety ngoba wena uya aware ukuthi awazi kodwa manje le nto ikwenza ukuthi ube ne-mental anxiety so uzohamba uzokhothama kulabantu ocabanga ukuthi wena bayazi umuntu mekhuluma nje umuzwe ukuthi akhuluma into angathi uneshow yayo uzoyithatha leyo nto kanti akuyona yakho ngoba une-open arch indlela odalwe ngayo so kumele ngikutshele mina ukuthi wena ke udaleke kanje into uyibuka ama-angles wonke akufuneki ukuthi uguqe nje uguqele kubantu into wena uyiqhamukela nge-angle abantu ababengayinakile kodwa ngoba wena ukhothamela labantu ocabanga ukuthi bona bahlakaniphe kunawe ugcina usuthula usukholwa bona yabo. Sengivalelisile ke bhabhayini ke ngani zakwethu hawu ke lo live ke guys ke uzotholakala ku YouTube Changes Akasha on YouTube. Ngiyazi ukuthi bani abaningi bebengawubonanga ngoba ngiyabona nje khona abangena manje njengoba sengiphuma nje ngizo uploada ku YouTube Changes Akasha on YouTube. Otherwise ke sengihembe